Uzosho-ke sanibonani ninjani? Igama lami nguKhanyi, Khanyisile wakwaZulu. Ngibuya ePimville ezone 3. Mina ngumuntu othanda ukuthengisa kakhulu, ngithanda ibhizinisi. Ngasho nje ngithi ayikho into engakaze ngiyizame, ngiyazama hustler. Khona manje into engiyenzayo ngine chilies engiyenzayo. Chilies lena ibizwa Khanyis chilies. The chilies le ngiqale this year January. Ngiyaziphekela. I buy the chilies raw from Emakethe and then I cook it. Ngifake my secret spices. Imnandi, the good thing I buy kuphela. Chilies le imnandi, ine tasty. Inama spice. Inama spices. Alright. I can't tell you the spices. Yeah, I know. Don't tell her. It's my secret spices. It's spices. a secret, yes. But into engantshela yona siyi-one nje into ekhona la healthy ine garlic. Okay. So le chilies lena ngiyayipheka endlini. And then I buy the containers and package the way ngipackage ngakhona. Yeah. Lena 35 le 40. Okay, so how many grams lana? Is it grams or is it what? Okay, we're gonna check. It's fine. How much is this one? Packaging. Okay. This is bigger than this one. Okay, so lay 40 rand. Lay 40. All right. Lena? Lena 35. 35 rand. Yeah. Okay. So if I don't arch or it's just chili. Chilies Chilies. But in a gravy phakathi. Chilies in a gravy, in a spice, in a garlic. Wow. Yeah. Mnandi kakhulu. Ikhipha ipapas lazi babaphuza. Yeah, I can see there. Ngiyayibona time lemawidli. Utshwala nabangabuthandi ke utshwala ekseni nje mawupheka amaqanda wakho uthi phezulu. Your day will be made. So like you bring an appetite kahle. Yeah. Yes. All right. Okay, so uthe uqale manje ngiqale recently kulonyaka nje mawuqala. Nakhona I was inspired ngabona omunye umama ayenza ku social media. Okay. And then ngamfollowa ngabona ukuthi uyenza kanjani but nami nga-add ama spices. So far so good, abantu bayithanda bayijabulela. Ngajabulela isupport yokuthi ngikwazi kuba ne-branding futhi branding angakabi nayo. Yeah. But I would love that ukuthi ibhalwe igama lami. Igama lakho sure. Yes, nokuthi iqalwe nini. Yeah. Kanjalo. Wow. Okay, so mtshele nsiswami. How does it feel ukuba ihustler? Mina I enjoy being a hustler futhi kumnandi. Yazi mawuzenzela into yakho awulambi. Yeah. Awusweli, awucela omunye umuntu. Uhlala unemali, imali esinki ihlala ikhona, abantwana bahlale ba right, imali ecarry. So ngabakhuthaza nabanye abantu ukuthi ungahlali nje uhlale ucela zamele zama something, find something othandayo kuyenza. uNkulunkulu usinike izandla so yes, so asameni bafowethu. Sure. Yes. Utholakala kuphi? Mina my number is 079 516 0262 079 516 0262. Okay. Facebook Khanyi Zulu. And then go Instagram. ngine babizana le manje TikTok. Okay, TikTok. Yeah. TikTok. Sure. Ashla. Ashla is URSULA K for Khanyi Zulu. Okay. That's my name. So abantu abafuna ukuza endlini ukuzothenga abahlala around Pimville. Abantu abangifonele ngiyadeliver. Yeah. Angizokulethela endlini. Phana ngamanamba. Oh,
when Yes. sure. So like your WhatsApp call. Yes. And then okay. So more deliver, is it free of charge delivery? Around like so Pimville, it's free. Oh, it's free. Yeah. All But right. mangabe ungaphandle ke ayisisokhulumisana. Okay, so uzoyithumela nge-aeroplane. Yeah. Then when you pay the charges. Yes. All right. Okay. No, it's nice. Sis. Ngiyabonga. Keep it up. Thank you. Kulu, siyabonga uba. Sicela sicela i-YouTube handle.